Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Muhle uNkulunkulu wethu. Uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabaza abaphephela kuyena. Nahume chapter 1 verse 7. Siyambonga uNkulunkulu ngosuku asipha lona oluhle ngendlela esimangaliso. Ngiyakubingelela ndlalifa izulu. Ngiyakubingelela ngalolu suku lwanamhlanje oluhle kangaka. Siyakhumbuzana-ke njengoba sibhalile. Ngicabanga ukuthi onke nje ama-weekend ngiyacela ukuthi sikwenze lokhu ngenxa yobukhulu begroup, inkulu kakhulu igroup. Manje uma ngibona ama-messages emaningi ngingeke ngenze lutho, umoya wami uba buhlungu. So ngiyacela nje awubufakazi ame khona sokwazi ukufaka lobu bufakazi balapho engisuke kade ngiye khona. Abume nje ubufakazi namanye angajahekile. Ngiyacela nje bazalwane. Khona abanye-ke angazi ukuthi kwenziwa yini. Athi umuntu uyoyilalela nje uma usuthola ithuba. Uyakhohlwa ukuthi phela uma yethi ngoyilalela kanti sengiyilalele ngizokuzwa kanjani lokho ukuthi ngoyilalela uma ngithola ithuba. Ngizokwenza kanjani lokho ekusho kuyona imessage. Hathi ayijahekile yolalela nje uma uthola ngisho esho ngilalela. Phela futhi uWhatsApp angithi nje maningi ama-message mase ngeke ngayivula. Kusho ukuthi sivulekile. Uma ngiyeka ngiziba ngingaphenduli kusho ukuthi kuzokwenzakalani lapho. Ngizogcina ngingakwenzelanga lutho. So ngiyacela nje ingabi bikho oyiletha ungayijahile bese uthi ngiyolalela nje ufuna izohlala ngakumina. Ngiyacela nje umuntu owazi ukuthi une-message angajahekile odinga imikhuleko ninayo nonke, imikhuleko ephilisayo. So ngamanye amagama imessage ejahekile yile la uletha khona umuntu. Hayike lawo ngeke ngwa-compromise. Abantu baletheni bazalwane. Ngoba manje asimazi lo muntu esodileka ukumfaka ukuthi uNkulunkulu uzomfuna nini bese igazi lakhe libuzwa kuwe noma kimi. Baletheni labo. Sengikholwa ukuthi abanjani abanye ngathi ningabaletha. Ngale kwalokho nje ngiyacela ama-messages angezi kakhulu ubufakazi awangezi namanye angajahekile. Silethe nje abantu. Nalokho okubonayo ukuthi kuyaphuthuma uyozobona nawe ukuphuthumayo. Okungaphuthumi vele uzibambe nje. Ngiyacela. Ngiyabonga kakhulu ngethemba-ke siyazwana. Njalo nje Friday ngicela kube umgomo wethu ngoba angihlezi ngama-Fridays. Yebo kuyenzeka isikhathi njalo angihlezi ngama-weekend. Kuyenzeka ngomgqibelo omunye mhlambe ngibe free ngihambe ngesonto. Kuyenzeka komunye ngibe busy umgqibelo nesonto. Kuyenzeka komunye ngibe busy ngomgqibelo. So ngibhizi-ke vele ngesonto noma bengibuyile ngila ekhaya ngibhizi. So ngicela nje sikwamukele lokho kube inorm yethu, istandard sethu ukuthi kwenzakalani ngeweekend ekhaya lethu. Ubuningi babantu bekungekho lokho. Abantu baningi. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu akubusise. Usazozibamba. Ama-date-ke sekwenzeki lokho ebengikhuluma ngakho. Ngithola imessage ethi WhatsApp wami lo mdala kusele 7 days u-expire. 7 days u-expire. So mawuke wa-expire yonke into endala iyahamba. Bhalana ama-dates enu. Bhalana ama-dates enu ngoba uzuyithola kimi uma uyifuna. Ngovele ngikunikeze ubambe emsileni. Njengamanje emsileni it's March 2027. March 2027. Ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Cela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onesihawu. Dwala laphakade, phondo lwensindiso yethu. Udalela umhlaba wondlala, udalela izulu walendlala umhlaba ophanyekezeni. Namanje Nkosi ngiza kuwe ngokukhulu ukuzithoba nebandla lakho lasekhaya lezwi. Ngiyacela Nkosi ukuthi ube kanye nathi ukhuluma izwi lakho. Uzambule nangaso lesi sikhathi. Usize kube yilona loyo Nkosi
alenze izwi lakho ukuze angene ezulwini. Ngoba ushilo kuJohana 7:38 wathi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Siyacela-ke Nkosi, uma nje wasesiyileli inani 5,300, lokho kusobala ukuthi uma kungagobhoza imfula yamanzi aphilayo kulowo naloyo, singawudla umhlaba wonke, siwudlele wena ekhaya ezulwini. Qhubeka-ke Nkosi usebenze. Siyabona sekuyiyo le mvuselelo wakhuluma ngayo. Siyabona Nkulunkulu wethu ukuthi uyasebenza usemsebenzini. Ngisize Nkosi ngibe yibumba esandleni sakho. Ubumbe lento ofisa ukuyibumba ngami. Wenze inhloso yakho nentando yakho ngami. Ngifisela naloyo umlaleli ekhaya ukuthi Nkosi abe ibumba naye esandleni sakho. Ubumbe Nkosi into oyifunayo ngaye, avume ukukusebenzela, avume anikele umzimba wakhe kuwena. Iba nathi-ke Nkosi siyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo nozobuya masinyana landa ibandla lakhe, uJesu Kristu inkosi. Amen. Masiqhubeke bangcwele sifunde izwi lenkosi AmaHubo 103 verse 1 to verse 5. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena wathethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Ukhulula ukuphila kwakhe kubhujisweni, akuqhelise ngomusa nangobubele. Usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Sigcine-ke izolo sikhuluma ngoJakobe chapter 4 verse 4, 5 no-6 esigcine kuyena. U-40 ziphingi anazini ukuthi ukuthandizwe kungubutha kuNkulunkulu na? Yazi abazalwane balithanda izwe. Balithanda kangokuba balandela izwe. Yishwa leli. We follow the world. Esikhundleni ngabe it's the world that follow the Christians. Christians should set a standard and the world should follow. Kodwa thina sikwenzi lokho. Ziphinga nazini ukuthi ukuthandizwa kungubutha kuNkulunkulu na? Ngakho lowo othanda ukuba umhlobo wezwe umi esitha sikaNkulunkulu. Niyacabangeni ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya uhlalisa kithi unqanela ngokomhawu na? Verse 6, kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazedlayo, kepha abathobekileyo ubaphumuza. uNkulunkulu uyamelana nomuntu oyiqhenyayo. Ufuna ukumkhombisa phela ukuthi uNkulunkulu abesemelana naye. Umelana nawe ngendlela eziningi. Ngoba uphakeme wena. Kahle kahle uphakeme wena. Ebese vele kushaya ngezingane. Zibe imbuqu. Zidakwe. Zidla ama-drugs. Zidrophe off esikoleni. Ithi ifundile inesikhundla, ine-degree, ibe umqhubi ekhaya. Hayi bo, kushaywa wena. Uphakeme. Uphakeme. Awumazi uNkulunkulu yini. Usuze waqhosha kubantu. Awukho umuzi endaweni omuhle njengalo. Awukho umuzi endaweni oyistezi, lo wethu kodwa oyistezi. Khuluma yonke uphakeme. Ukushaya kuNkulunkulu. Avela kushaya ngezingane nje. Uwoleke ngathi unemali wena uyisigwili. Zami nje izingane azondliwa nje konina bazo. Uthatha izingane zamadodana uzogcwalisa. Sekuze wayicrash nje. Kanti uyashaywa. Kuyahlupha. Kugcwele la ekhaya nje. Kuyahlupha kunjalo nje. Ngenxa ukuthi uphakeme wena, eyakhe ingane sikhulelwe, busuyikhiphisa isisu. Ngoba phela wena ebandleni uyinto. Angifuni nje ungiphoxe mina. Hambe nekudokotela nje okhipha lento. Umbulali. Fundisa ingane yakho ukubulala. Namhlanje ayisakhuzekile into eyiyona yafundiswa uwe. Wayikhiphisa isisu iyi-teenage incane. Uphakeme. Wakhuluma wabukela phansi abanye omakhelwane. Mhlawumbe unengane egulayo. Ingane engaphasi.
ingane engenangqondo, ingane ekhubazekile, ngoba uphakeme uyakwehlisa uNkulunkulu. Uphakeme uyakwehlisa uthi buye uze kwamhlaba, buye uphile nabantu. uNkulunkulu akasisize bakithi, akasisize. Sishaya ngendlela eziningi ngenxa yokuphakama. Usuphakama, thoba, thoba. Khona laba-ke abaphakama kabuhlungu. Khona abaphakama kabuhlungu, bayidalela isiqalekiso. Avela kusukele nje umuntu athi umoya ongcwele uthe angikutshela ukuthi uhlambalazelana umoya ongcwele, umsukelelana umoya ongcwele. kuMathewu chapter 12 usho kahle uJesu, uhlambalaza umoya ongcwele akayuxolelwa kuleli nakwelizayo. Yini indaba uhlambalaza umoya ongcwele? Yini umqambela amanga? Aniyazi abantu bamsaba bamhlonipha. Masuthe umoya ongcwele uthe abantu sebezongena kuJulayi bagodole besabe baqhaqhazele ngoba phela sekukhulume wena onomoya kaNkulunkulu. Mhlawumbe usho kanjalo nje ikhanda linjani, lixhunywe inele. Uyisihlahla sikaKhisimusi, uhlobile, ufaka amacici angaka, kodwa wena ukhuluma ukuthi unomoya ongcwele. Hawu bazalwane, hawu kodwa bakithi, angazi mina ukuthi uma sona kuNkulunkulu soluthola kubani uxolo. Ngempela sizoluthola kubani uxolo? Uzoncengela ubani uma uxabana nomoya kaNkulunkulu? Yeka ukuphakama, vuma ukuphathwa, yeka nje ukuphakama. Ake ube umuntu nawe njengabanye abantu. uMathewu 12 verse 30 uthi uJesu ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Verse 31, ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ohlambalaza umoya akayikuthethelelwa. Verse 33, yilowo naloyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Ake siqoqe ulimi lwethu. Ake uyeke ukuthi phathaphatha umoya ongcwele, phathaphatha umoya ongcwele uthi, phathaphatha umoya ongcwele uthi. Nalabo abantu sebeyakusaba ngoba banayo umoya wokuhlola umoya. Abanawo umoya wokuhlola, sebeyasaba nje nawo. Phela usethe usibani bani. Ngake ngayixoxa lento ngelinye ilanga, ngizoyiphinda namhlanje. Kwafika umama thizeni ebandleni ngeSunday ethize kudala, mhlawumbe 2016-17 angikakhumbuli. Wasibingelela nje wasesibanikeza abantu ithuba waqalayo. Following Sunday wafika nomyeni wakhe. Mase sukuma ebingelela umyeni wakhe, yazi wathini? Wathi umoya ongcwele uthe ikhaya leli sengisekhaya la. Ngathula ngathi uthi kushobani ngisho ngenhliziyo umoya ongcwele, ngayithulela. Kwaphela u3 months awuphelanga, yahamba indoda nomkayo. Ngase ngiyabuza mina, Nkosi, umoya ongcwele ubushilo ngempela yini? Wathi umoya ongcwele mina nguNkulunkulu, ngiyayazi into ebizokwenzeka. Bengeke ngimtshele into kusekhaya ngazi ukuthi akazoqeda ngisho 3 months. Uqamba amanga lo baba. Mase sitracer sasingamazi sesilandela. Wayewumfundisi esuke ebandleni elithize kanti akukhona ukungezwani okwenzekile. Bafuna ibandla-ke bathungatha. Bafike basithola bathanda kanti babengadonswanga umoya ongcwele. Athi uJohane 6 verse 44 uthi uJesu akekho zakimi engadonsi ubaba. Hayi kodwa ubaba uyabadonsa. Hayi manje ngakudonsanga ubaba, hayi. Kufana laba bala ekhalezo abaphumayo abadonsiwe ubaba. Badonswe yinina nje nani nibathanda. Alikho icala lapho ngoba wenza ukuthi igazi lakhe lingabuzwa kuwe. Kodwa abadonswe ubaba abaphumi ngoba bangabakithi.
baphuma ngoba kubona bakithi, bebengazange babe abakithi. Baphuma ngoba bezwa ukuthi kuthiwani, ngoba kubona basekhaya. Bazalwane, ake singamphakameli uNkulunkulu. Uyamelana nabazidlayo, kodwa abathobekileyo ubaphumusa, ukunika ifavor. Thobeka mntakababa. Mesaba uNkulunkulu, mesaba uMoya oNgcwele, mesaba uJesu. Ungayenzi into abangayithandi, ungayenzi into abangayifuni. Liphile izwi, lenze izwi, uzongena ezulwini. Asikhuleke sithoba amakhanda, siguqe. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga izwi lakho. Busisa ilona loyo olalele ngegama elinamandla likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibanda ovalelisayo, uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.